Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Babonzi bami bakubingelela ngithi uJesu Kristu inkosi. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu wethu, siyamdumisa abangcwele ezindaweni zonke lapho esilalelene khona. Ngibingelela ngesivumo esithi uJesu Kristu inkosi. Ngibingelele bonke abefundisi, omama befundisi. Ngibingelele obaba, omama, intombi nezinsizwa, uSunday School egameni lenkosi ethu uJesu. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Ngiyambonga ke kakhulu uNkulunkulu ukuthi sikwazi ukuphinde sihlangane namhlanje ngesonto usuku lokuqala enyangeni ye12 uDisemba kulonyaka u2024. Ngiyacela ukuthi ngigoqe ngikhuleke singakaqali inkonzo yethu sizwe ukuthi yini uNkulunkulu asiphathise yona namhlanje. Asigoqe sikhuleke. uJesu Kristu inkosi. Baba ongcwele, baba olungileyo, uNkulunkulu onomusa, siyathobeka phambi kobuso bakho. Siyakubonga Nkosi ukuthi uyaphila. Siyabonga Nkosi ukusipha usuku lwanamhlanje lwangesonto ukuba sikwazi ukuhlangana sikukhonze. Khuluma ke Nkosi ngomoya wakho ingcwele, uzambule, ngilalele nami ngihlale phansi ukhulume ngegama elinamandla lenkosi ethu uJesu Kristu ophilayo. Ngiyacela ngimelana namandla obumnyama, amadimoni, amadevil worshippers, amasatanist. Awanasabela kule nkonzo, mfafaze igazi lakho phezu kwa wonke umuntu olalele. Ngimelana nakho konke okumelene nokulalela kwezwi lakho. Ngiyacela ke Nkosi ube kanye nathi, ukhulume, uzambule, usifundise, ngoba Nkosi usilungiselela, uyasicwala kuba sihlwithwe singasali lapho usulanda ibandla lakho. Siyabonga udumo lonke silinikeza wena, uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyamdumisa ke uNkulunkulu wethu. Sizongena ke enkonzweni yanamhlanje. Siqale izwi sesikhulekile. Sizovula amabhayibheli ethu kwabaseKolose isahluko sesibili uverse 18. KwabaseKolose chapter 2 verse 18. Itheme yale nkonzo noma isiqubulo sale nkonzo yethu sithi isexwayiso ngezifundiso zamanga. Isexwayiso ngezifundiso zamanga. Masifundeke lapha ku chapter 2 verse 18. Makungabikho umuntu onamuka umvuzo wenu, othanda ukuzenza othobile, ekhonza izingelosi, ephike ngemibono yakhe, ezikhukhumeza ngeze ngengqondo yakhe yenyama. Sizogcina khona lapho. Ngicela ukuliphinda ngilifunde. Makungabikho umuntu onamuka umvuzo wenu, othanda ukuzenza othobile, ekhonza izingelosi, ephike ngemibono yakhe, ezikhukhumeza ngeze ngengqondo yakhe yenyama. Uma ulalelisisa leli verse lijulile, linothile, linokudla okuningi. Engikholwa ukuthi uNkulunkulu usabele khona namhlanje. Umkhuleko wami yiwo lo ukuthi uNkulunkulu azambule, uNkulunkulu akhulume phakathi kwebandla lakhe. Lithi makungabikho umuntu onamuka umvuzo wenu. Bafowethu, sinomvuzo uNkulunkulu asibekele wona kwelizayo. Izwi lenkosi kuMatthew 25 likubeka kucace ukuthi lo mvuzo lo sawuhlelelwa umhlaba ungakabibikho. Kusho ukuthi ngaleso sikhathi uNkulunkulu bazi ukuthi sobe sikhona. Futhi kuyacaca uma ufunda izwi lenkosi ukuthi sasikhona already, ingakho wasihlelela ifa elingunaphakade. Sasikhona, sinaye. Siyambonga ke, siyamdumisa uNkulunkulu wethu. Sikhonza uNkulunkulu ohlelekile. Sikhonza uNkulunkulu osazi isikhathi sidalo yena. Sikhonza uNkulunkulu oplanayo izinto ukuthi ngonyaka othile kuzophila ubani nobani, ngonyaka othile kuzofubana dedelo ubani, ngizovusa ubani mase kuhamba obani. Hey, uNkulunkulu wethu uhlelekile.
Manje ke kunezifundiso eziningi ke zamanga. Zidalwa yini lezi zifundiso zamanga? Zidalwa ukuthi singamavila okufunda izwi lenkosi. Singamavila ukuthi silifunde sili-understande. Makukhona ongakuzwa guqa ngamadolo uthandaze ukuze umnikazi wezwi khona ezokutshela ukuthi yena uqonda ukuthini ngezwi lakhe. Yebo ke asifani mhlawumbe uyaguqa uyathandaza awukwabelwe noma ukutholi. Buza phela inceku yakhe eholayo ezwini lenkosi. Buza ukuze usizwe usizakale kunokuthi uwele ezifundisweni zamanga. Ngoba ziningi izifundiso zamanga. Ziyavuka izifundiso zamanga ngenxa yabantu abazakhela ukulunga okungokwabo. Ziyavuka izifundiso zamanga ngenxa yabantu abafisa ukukhonzwe okuthandwa yibona, hayi lokhu uNkulunkulu asibekele khona ukuthi yena simkhonze ngaleyo ndlela. So ke kubiza ukuthi umuntu afunde izwi lenkosi. Yileyo nto esikhuthazayo ekhaya lezwi, yileyo nto esikhuthazayo ebandleni entabeni yendlu kaJehova kuyabonelela. Siyazi ke ekhaya lezwi sinamabandla amaningi ahlukeneyo, sinabefundisi abaningi abehlukeneyo aba-over 600. Abanye bakhona ekhaya lezwi namabandla abo, abanye bafakwe ngamabandla abo, abanye abefundisi abafaka amabandla abo. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu ngalezo zinceko ezisupporta umsebenzi kaNkulunkulu. Ngakho ke kusemqoka ukuthi silishumayele izwi lenkosi njengoba uJesu eshilo kuJohn chapter 7 verse 38. Wathi okholwa njengokusho kombhalo eswini sakhe kuyogobhoza imfula yamanzi aphilayo. Athi ku39 wakusho lokho ngomoya ongcwele ngoba wayengakafiki. Manje ke simelwe ukumkhonza njengokusho kwezwi. Futhi singaliphendula abantu abaningi baliphendula izwi kudine sekuyizifundiso zamanga. Sikhuluma ngezifundiso zamanga ke namhlanje. Sithake siyibuke le ndaba. Lesi sihloko ke siseBhayibhelini vele lesizulu ngisithatheke ngasenza i-theme yezwi lethu la namhlanje. Abazalwane abaningi bayalimala ekukholweni ngenxa yezifundiso zamanga. Alandele umuntu kanti ulandele izifundiso zamanga. Kakhulu abantu abasanda ukusindiswa ngibazwele ngendlela emangalisayo ngoba bafana nezingane ezincane. Yabona ingane encane ithatha noma yini iyise emlonyeni. Banjalo abantu abasanda ukusindiswa bathatha noma yini bayidle. Ngisho no poison uqobo bayawudla ngoba bakwazi ukuhlukanisa. Kodwa mina bengizosho ngithi uma usanda ukusindiswa jwayelana nezwi lenkosi, uma uzolifunda uthandaze, cela umoya ongcwele alihumushe, ungalifundi njengenovel. Makukhona ongakuzwa uthandaze ungayithola impendulo, buza kumholi wakho akuchazele ukuthi lithini lelizwi. uNkulunkulu wethu kusebenza ngendlela ezingafani. Yazi ukuthi uyakwenza uphenduke uxolo ngomuntu azomthatha amphonse esihogweni. Ngikhumbula enye indaba eyaxoxwa omunye umfundisi ngesikhathi evakashelwa inkosi uJesu engakholwa. Evakashelwa inkosi uJesu esebenzisa imithi eyinyanga, yamvakashela inkosi uJesu. Kodwa uma isimtshela ithi kufanele asindiswe, yamthumela komunye umfundisi ongasindisiwe. Kodwa ngoba uNkulunkulu udale ukuthi asisizwe abantu. uNkulunkulu usebenza ngomuntu. uNkulunkulu hayi ngoba engakwazi ukuyisebenzela. Uyakwazi uNkulunkulu ukuyisebenzela, kodwa ukhetha ukusebenza ngomuntu ngoba kufanele umuntu singamqwala. Abantu siyabazi. Abantu sihlala nabo, abantu asinankinga nabo. So ke ukhetha ke uNkulunkulu ukusebenzisa umuntu. Angene kuye amenzise lento yena ayifunayo. So ke lo mfundisi mayesexoxa esesindisiwe seshumela ivangeli eliphilayo, esembheka umfundisi athunywa kuye. Ngiyaxolisa ukusebenzisa lolu limi, wathunywa kumfundisi ongasindisiwe. Wathi hamba uye kulo mfundisi, umtshele ukuthi ube nombono, hambani niye entabeni akukhulekele, akhiphe imimoya amadimoni. Yamuza uNkulunkulu isimanga.
bahamba baya entabeni, wamkhulekela, wabuye ese-right. Kodwa mayisevuleka amehlo esekhulile ensindisweni, useyabona lo mfundisi athunywa kuye, ngoba wayengekho endaweni umfundisi osindisekile, wayengekho endaweni umfundisi uNkulunkulu ayingamthuma kuyena. Bengingayincenga ingcengo zikaNkulunkulu ukuthi bafowethu ake simkhonzeni uNkulunkulu, sihambe ngobungcwele, sime esikhaleni. Izinto ezifana nalezi ezenzeka lapho uNkulunkulu uyafuna ukuzenza ngathi. Kwesinye isikhathi asithole singekho wefi, singakufanelanga, azagcine seciciyela ngoba unguNkulunkulu owenza into ayithandayo ngesikhathi asithandayo, kuphuma umphumela ufunayo. Akakhathali ukuthi umuntu omsebenzisayo unjani, akanandaba futhi uma izogcina emfanisa esihogweni. Awucabanga uJudas Iscariot. uJudas Iscariot sisindisiwe thina sonke ngenxa kaJudas Iscariot, kodwa wagcina ezibulele. Sonke sisindisiwe ngoba uJudas Iscariot uyena owakhaphela inkosi uJesu yayobethelwa esiphambanweni. So sisindiswe ngomkhapheli, sisindiswe ngomuntu olahliwe. So ngichaza leyo nto ukuthi uNkulunkulu uyisimanga, usebenza noma ngobani amthandayo, aqede mayithanda mlahle, athathe lokhu asekusebenze ngaye okuyilo muntu abemqondile mfumo. So kwangathi uNkulunkulu angasisiza sihlale kuye, singalandeli izifundiso zamanga, ngoba izifundiso zamanga zisifaka ehlathini. Zingozi, zingakukhipha ekuphileni okuphakade, zikuphonse ekubhubheni okuphakade, izifundiso zamanga. Kuleli vesi nje lodwa sithola izifundiso zamanga eziwu-5. Kuleli vesi nje ziwu-5 izifundiso zamanga esizitholayo. Number 1, sithola ukuthi ukuzenzela imithetho eyenza izinto ezinqatshelwe yizwi zibonakale zingafanele. Izinto ezinganqatshelwa yizwi, kusho ukuthi izwi elizivumayo ukuze wena kube isifundiso samanga uzotshelwa ukuthi leyo nto ayifanele. Bese kuthathwa izinto izwi eliziphikisayo ukuthi zi-wrong, lezi izifundiso zamanga zithi leyo nto ayikho wrong. Ziningi izifundiso zamanga eziphumile, zigcwele, kubiza ukuthi wena uthanda ukukholwa kuphi. Ufuna ukuya la abefundisi beshumayela njengokubatshwa kwendlebe zakho, noma ufuna ukuya la kushunyayelwa khona iqiniso elisezweni lenkosi. Ngoba ukukholwa njengokusho kombhalo, izwi lenkosi lithe esiswini sakhe kogobhoza imfula yamanzi aphilayo. Kukhona argument ekhona kulezi insuku eshisayo ukuthi owesifazana angagqoka owesilisa nowesilisa angagqoka owesifazana. And une-passion lo muntu okhuluma leyo nto, passionate ngendlela emangalisayo. Kulula ukuthi uma ungenayo indawo yokubambelela uduke. Ngeshwa siyobona sesimphambi kaNkulunkulu ukuthi kahle kahle uNkulunkulu ikuphi akufunayo, ikuphi akuqondile. So wena ke lalela iqiniso, ukhohlwe izifundiso zamanga. Number 2, ngibala lezi zinto ziwu-5. Njengoba ziwu-5 siyazi u5 ezwini lenkosi usho umusa kaNkulunkulu. So lezi zinto zilethwe kithi ngomusa kaNkulunkulu, lezi zifundiso zamanga. Okwesibili, ukuzenzela indlela ethile yokukhonza engekho ezweni, njengokukhonza izingelosi nabangasekho nokukhonza amadimoni. Indlela leyo engekho ezweni, mawukhonza lezi zinto awukhonzi njengokusho kombhalo. Phuzu lesithathu, ukukholwa okusekelwe imibono yengqondo yenyama. Kusekelwe imibono yengqondo yenyama. Ingakho lapha kumaseRoma chapter 12 lithi izwi lenkosi isimo sakho masiguqulwe ngokuba ingqondo yenziwe ibentsha. Ngoba mayingekho ntsha ingqondo, isimo sakho sinaguqulwa. So ke kunabantu ke abaletha ukukholwa okusekelwe imibono yengqondo yenyama. Phatha umuntu nginalo mbono, phatha nginalo mbono. Ifuna ukuhlolwa le mbono ukuthi vela kuphi kahle kahle na. Ngoba noSathane unembono yakhe. Imbono yilento oyibonayo ungalele. Kungaba semini, kungaba sebusuku, umbono.
bese kuba khona amaphupho okubona ulele. Phuzu number 4, ukukholwa okusekelwe ukuhlakanipha nangenkohliso eyize njengokwemvelo yabantu. Ithanda ukushubakela. Ukukholwa okusekelwe ukuhlakanipha nangenkohliso eyize njengokwemvelo yabantu. Kuyisifundiso samanga leso, ngoba kuwukuhlakanipha kwabantu. And kunabantu abahlakaniphile abavusa izambule eBhayibhelini kanti zizifundiso zamanga. Phuzu lokugcina, ukukholwa nezifundiso ezingasekeliwe ngoJesu Kristu inkosi yethu, ezingukucathula kwezwe. Izifundiso ezingekho esisekelweni sikaJesu. So yazi ukuthi uJesu oyinkosi yethu ezwini uJohn chapter 14 verse 6 uyindlela neqiniso nokuphila. Akekho ozwa kuNkulunkulu ngaphandle kwakhe. So sonke isifundiso kufanele sisekelwe esisekelweni esiyinkosi ethu Jesu. Siyazi ukuthi izwi lishilo lathi uyitshe legumbi kodwa linqatshwe ngabakhi. Babakhi balinqaba balifune ngoba lisimangaliso emehlweni kaNkulunkulu, lisimangaliso emehlweni abangcwele. Kodwa mawungengcwele liyitshe lokukhubekisa. Ilezi zinto ke eziwu5. Njengoba sengishilo ukuthi lezi zifundiso ezizosexwayisa zize ngomusa kaNkulunkulu njengoba ziwu5. Masiqale ke sibuke iphuzu lokuqala engikholelwa ukuthi namhlanje sizobuka lona lodwa bese yaphela inkonzo yethu. Phuzu lokuqala lithi ukuzenzela imithetho eyenza izinto ezinganqatsheliwe yizwi zibonakale zingafanele. Nalezi ezinqatshelwe yizwi zibonakale zifanele. Phuzu lokuqala ke leli sizolibheka. Mawubheka kwabaseKolose chapter 2 uverse 21 kuya ku23 lithi yini kube ngathi nisaphila ngokwezwe nithobela izifundiso zezwe na. Ukhumbule amaHubo 1 verse 1 qale kusiwe umuntu singathi uqale kusiwe ubusisiwe umuntu ongahambi ngeziluleko zababi. Obviously ohamba ngazo uqale kusiwe. So ubusisiwe umuntu ongahambi ngeziluleko zababi, ongemi endleleni yezoni, nongahlali enkundleni yabaqolodayo. So kusho ukuthi vele opposite yalapho uqale kusiwe. Ubani wena okululekayo? Uhamba ngezifundiso zikabani wena na? Ngoba izifundiso zezwe zokucathula uNkulunkulu akazifuni. Lithi ke izwe silifundayo noma silicaphunayo kwabaseKolose besibili verse 21 ya 23 yini kube ngathi nisaphila ngokwezwe nithobela izifundiso zokuthi ungaphathi, ungezwa ngolimi, ungathinti. Yathanda ngesingisi amagama amafushane bathi nje don't touch not, taste not and handle not. Kunezinto ukuthi ungayithinti lento, uma wayithinta kuzoba ukuthi kuyizifundiso zamanga. Kakhulu emasikweni isiko elithize lithi ungakwenza ukuthi mawakwenza kuzokwenzeka ukuthi. Ngangayixoxa ngelinye ilanga ukuthi ngake ngathelwa ngamahewu ngise-hostel elithile ngisebenza. Angithi kunalento ukuthi thukudla akudluli ngemuva komuntu. So ke lo muntu lona ke uzama amahewu kwadlulisa ngaphambi kwami. Kodwa manje ngoba kukhona into engangiyenza ngezandla zami, usebona ukuthi akaweqise ekhanda. Kanti sathe weqisa mina ngiyasukuma ngibona, ngishawujeke lo wele phezulu kwami. Ndothi ngithelelana ngamahewu na, ngiyaxolisa. Bengibaleka ukuthi ungadlulisa emva kwakho. Kuvelana mawudlulisa ukudla emva kwami na, akazi naye. Handle not, ungathinti. Ifundiso zamanga zonke lezo. Ziningi ke wena usuyasazi ongabona kusona. Into okuthiwa touch not ungayithinti, taste not ungayinambithi. Niyakhumbula ukuthi uJakobe ebambana noNkulunkulu, uJakobe uNkulunkulu wambamba esikhoxeni la wadini sephinyikile sehamba kabi. Masiphela lo chapter ithi abantwana bakwaIsrael namanje abayidli inyama
yalezo ndawo lumsipha wasesihoqweni ngani ngoba uJakobe wabambana no yayibona ukuthi ifile lonto le angithi akusekho kumuntu esilwaneni abayidli lo nyama esilwaneni esidliwayo so izifundiso zamanga ezithi don't taste not, touch not and handle not. So iminingi imigomo yezinto ezizifundiso zamanga othi mawuzilandela ungazuzi lutho ngaphandle kokuduka yophapha esikhokweni. Athi kuverse 2 siqhuma lapha noma ngibuyele kuverse uverse 22 kodwa ngibuyele lapha kuverse 20. Yini kube ngathi nisaphila ngokwezwe nithobela izifundiso zokuthi ungaphathi ungezwe ngolimi ungathinti verse 22 okuphela konke ngokudliwa ngokweziyalezo nezifundiso zabantu. Lezi izinto ziyaphela ngoba phela iyodwa into emayo izwi lenkosi limile ngunaphakade owenza intando kaNkulunkulu uzoma kuze kube phakade. So lezi izinto esizifundiswa abantu azisenzeli lutho. Lezi izinto esifakwa abantu ukuze azisize bekuyokusiza mntakababa ukholwe njengokusho kwezwi njengoba izwi lisho likhuluma likubeka kuJohn 7:38. Ngesingisike uverse 22 uthi which all concern things which perish with the using according to the commandments and doctrines of man. Izinto esizitshelwa abantu nangezifundiso zabantu. Zinjani lezi zifundiso nabo zabantu verse 23 ezinegama lokuhlakanipha kambe ngokuzikhethela inkonzo nangokuzithoba nangokuhlupha umzimba akusizi lutho maqondana nokuzithiba wenyama. So lezi izifundiso zingokuhlakanipha kwabantu. Uthola ukuthi ke zidina seziyigodi ngiyalinganisa nje. Mhlambe makuthiwa kwenziwa umemulo wenziwa ngenye indlela umemulo eMsinga awufani nendlela okwenziwa ngayo umemulo leko South Coast. Yayibona lonto. So sekukhona isiko engathi lale maphakathi neZululand elinye lale phansi elinye lingapha ngwavuma komhlaba yalinga azifani lezi zinto zidilutekile ngani ngoba zingezabantu. Ake senzeni izwi lilodwa siphathe iBhayibheli elilodwa elikhuluma into eyodwa. So ke lezi zinto zinegama lokuhlakanipha. Bakhona abantu abahlakaniphile baze bakutshela ungakwenza ukuthi ukwenzelani ukuthi ngoba kuzoba ukuthi kodwa usuku bakhona bakhuzisa ukwenzile kwenzeke lokho ukuthi cha ngeke kwenzeke and akaseke eduze kwakho ukuthi umbuze mawumbuza uzobalela hayi yani idlozi likuvikela idlozi lakho ngabe kwenzekile kwenzeka kwabanye akwenzeke kuwe hayi bazalwane ake siphumeni emasikweni sikholwe njengokusho kwezwi kuzokusiza lokho. Masibheka incwadi kaTimotheo chapter 4 verse 1 kuya 5 sisabheka zona izifundiso zamanga. Uthi ke umpostoli uPaul ebhalela uTimotheo eholo moya kaNkulunkulu. Kepha umoya usho ngokuchachileyo ukuthi ngezikhathi zokugcina abanye bayokuhlubuka ekholweni benako umoya abadukisayo nezifundiso zamadimoni. Bayahlubuka abantu ekholweni benaka izifundiso zamadimoni. Amadimoni amqeqesha umuntu. Amadimoni ayangena kumuntu ahamba yoma epulpit kanti upossessed ashumayela aqeqebule kwabangakhulile bahluleke ukumbamba kumoya. Ingakho kufanele sihlale sikumoya. Ingakho uma umzalwane ongenayo umoya ongcwele zingcwelise. Ususe zonke izono uvuma izono zakho zihlanze ngoba umoya ongcwele akahlali lapho kunesono khona. So lithi ke umoya usho ngokuchathileyo ukuthi ngezikhathi zokugcina abanye bayokuhlubuka ekholweni benako umoya abadukisayo nezifundiso zamadimoni verse 2 ngokuzenzisa kwabaqamba amanga abashiswe uphawu kunembeza wabo. Yabona umuntu awaqamba amanga izingabisabibikho into emtshela ukuthi uqambelana amanga kodwa sibanibani ayisekho lonto ngaphakathi. Aqambe nje amanga awakhe aze abonakale ezwakale ngathi iqiniso ushilo unembeza akasazinyeze ngalutho akanandaba nesihoga abhekene naso. Verse 3
benqabela ukuganana bethi akuzile ukudla akudalayo uNkulunkulu kuba kwamukelwe ngokubonga yibo abakholwayo nabalaziyo iqiniso. Sengikhulumile ngendaba okuzila ukudla, akuyona le umkhosi esikhuluma ngawo. Kodwa uthola ukuthi umuntu akayidli into ethile ngoba kubo kuthiwa ingadliwa leyo nto. Isifundiso, isiko lakuba idliwa inyama ethize, noma idliwa imvu, noma idliwe inkomo, noma idliwe inkukhu ngoba kwenzeka ukuthi nokuthi kokhokho. Yayibona lonto, izifundiso zamanga. Kahle kahle uma umntwana kaNkulunkulu ayikho into okufanele ungayidli. Ngoba siyamukela ngokubonga, siyathandaza, siyibusise. Kodwa ke mase sisemkhosini, noma wena uzikhethela ungena emkhosini akukhulunywa ngalokho. Zizilela ukudla uhlale noNkulunkulu ngokwesivumelwano sezinsuku zakho. Hayi uzila ukudla okuthize ngoba nakho kunento ethize. I-argument eningi ekhona iyo le yengulube. Kuthiwa ingulube ayingadliwa. Abanye bathi iyadliwa. Kuhlukene phakathi abazalwane. Kodwa le ndaba icacile eBhayibhelini, very very clear ezwini lenkosi. Angifuni ukungena kuyona ngoba nayo isikhathi sayo. Ngiyakhumbula ngenza lezo nkonzo isanduqala i-group, i-WhatsApp group yethu ikhaya lezwi. Nginazo lezo nkonzo ezicacisa ngokudla nokungadli ingulube. Mangaphazami zagcina zo-3. So kusho ukuthi mangaqala manje ngiqale lo argument, kusho ukuthi ayizophuma ke le nkonzo. Hayike asiqhubeke. Angiphinde ngiqale uverse 1. Kepha umoya usho ngokucacileyo ukuthi ngezikhathi zokugcina abanye bayakuhlubuka ekukholweni, benako umoya abadukisayo nezifundiso zamadimoni, ngokuzenzisa kwabaqamba amanga abashiso uphawu kunembeza wabo. Verse 3. Benqabela ukuganana bethi akuzile ukudla akudalayo uNkulunkulu. Khona abanqabelanayo ukuganana ngezathu ezithize ezingekho ezwini lenkosi, bayazakhela bayazenzela. Verse 4. Ngokuba konke okudalwe uNkulunkulu kuhle, akulahlwa lutho uma kwamukelwa ngokubonga. Angazi ngiyakuzwa lokho. Ngokuba konke okudalwe uNkulunkulu kuhle, akulahlwa lutho uma kwamukelwa ngokubonga. Khona uyabonga yini mawudla wena? Ngaphambi kokudla uyathandaza umbonga uNkulunkulu. Khona abantu abangenakho ukudla, uyathandaza yini ubonga uNkulunkulu ngokuthi ukunikile okwesizwe. Ngaleso sikhathi ke kuthiwa ke konke kaNkulunkulu kuhle, akulahlwa lutho uma kwamukelwa ngokubonga. Isono ukulahla ukudla. Isono ukushiya ukudla eplatini uma lokho kudla ungezubuye uqedele kuzothatha kuchithwe. Akulahlwa lutho esilinikezwe uNkulunkulu. Verse 5. Ngokuba kungcweliswa ngezwi likaNkulunkulu nangomkhuleko. Yangcweliswa, asidli singathandazile. Sisaqhubeka ngayo itheme yethu isexwayiso ngezifundiso zamanga. Sisakhuluma ngalo iphuzu number 1. Ngiwabalile ngathi awu5 amaphuzu ethu. Number 1, ukuzenzela imithetho eyenza izinto ezinganqatsheliwe yizwi zibonakale zingafanele. Bese kuthi ezinqatshelwe yizwi zibonakale zifanele. Uthi ke uverse 24. Uqolo baseKorinte bokuqala chapter 10 verse 23 up 26. Kuvunyelwe konke kodwa akusizi konke. Kuvunyelwe konke kodwa kwakhi konke. Ilapho ila umoya ongcwele esihola khona. Kuvunyelwe konke kodwa akusizi konke. Sithatha okusizayo sike okungasizi. Futhi yasithe kuvunyelwe konke kodwa akusizi konke. Kuvunyelwe konke akwakhi konke. Akusikhona konke okuzokwakha. Ngoba phela sibhizi siyakha lo sela emhlabeni. Sakha imansion yethu, sakha umuzi wethu kwelizayo ngoba singabafokazi la siyadlula. So ke kuvunyelwe konke kodwa kwakhe konke. Verse 24. Akungabikho ozifunela okwakhe kodwa kube yilona loyo afunele omunye, akafe umina. Ngathi phatha mina. Phatha mina ukuthi phatha mina angaziwa mina. Yazi abantu bangithatha kancane okwesishebo, ngizwa abantu besho njalo. Hayi wena abantu bangithatha kancane okwesishebo, aningazi mina.
Yabona uma usakwazi ukufaka igama lika mina engqondweni yakho nasemlonyeni wakho ufile kanye noKristu. Ngoba ufe noKristu uyaphela umina, kuyaphela ukufuna okwakhe, ufunele okwabanye. Ubheka ukuthi lento engiyenzayo izobaphatha kanjani abanye, akabheki ukuthi lento engiyenzayo izongiphatha kanjani mina. So ke kulula ukuthola umzalwane ongafile ngoba uphatha athi mina ukuthi mina ngikwenze lokho, ukuthi angingazi, mina ngihambe kanje, ukuthi angingazi. Sizoze sikwazi lithi izwi lenkosi asisayokwazi umuntu ngokwenyama. So asifuni ukwazi ngezinto zenyama, osixege kancane. Asifuni ukukwazi ngezinto zenyama ngoba zingena izinto zenyama ezulwini. Thina sifuna ukukwazi through uJesu Kristu obethelwe esiphambanweni. Ngoba ngisho uJesu asisamazi ngenyama. Akusizi kumazi ngenyama, okusiza ukumazi ngomoya. Wena ke yini ufune sikwazi ngenyama? Asikho enyameni, asizukwazi futhi asinandaba nawe. Sinendaba nokuthi umoya ume kuphi, kumoya uyakhula yini, kumoya uzongena nezulwini. So asifuni umuntu ozositshela ukuthi asimazi ngoba vele asifuni ukumazi. Ngakho ke akungabikho sifunelo kwakhe, kodwa kube yilona loyo afunele omunye. Konke okuthengiswa esilaheni kudleni, ningahloli lutho ngenxa kanembeza. Sesibuyela kulela ukuthiwa konke kuyabusiswa. Yonke into ethengiswa esilaheni idleni, ningahloli lutho ngenxa kanembeza. Ngokuba umhlaba ungowenkosi nakho konke okukuwo. Ngoba izifundiso zamanga zishayela imithetho nangezinto ezidayiswa esilaheni. Isexwayiso lesesikhuluma ngaso ngezifundiso zamanga. Ake sibuke indaba kaPetro emva kokuba uKhoneliyo kade ekhuleka wafasta kwafika ingilosi kuyena. Mase silapha kwizenzo chapter 10 uverse 9 kuya 20. Lithi izwi lenkosi uPetro ke ngangomuso besahamba labo ababethunywa uKhoneliyo kuPetro. uPetro yena wenyukela phezulu kwendlu ukuyokhuleka ngehora lesithupha. Ihora lesithupha ke emakhulunywa ngale eBhayibhelini kusho u12 o'clock emini. Ngoba amahora ngaleso sikhathi ayiqala ngo6 ukubala. Ngosuka ku6 uya ku12, that is 6 hours. So makuthiwa ke ngehora lesithupha kusho ukuthi kwaku12 emini. Ekusemkhosini uPetro wayesesuka waya phezulu kwendlu, kamelweni eliphezulu, noma ngasho ukuthi ikamelo kuthiwa waya phezulu kwendlu eyokhuleka. Ngamagama asikhuleki la sihlezi khona sibaningi, sikhuleka la sizoba sodwa khona noNkulunkulu. Ukukhuleka kwethu kuba sezingeni eliphakemeyo, abantu besale phansi. Kuthiwa kuPetro wenyukela khona phezulu kwendlu ukuyokhuleka ngehora lesithupha verse 10. Khona walamba kakhulu, wafuna ukudla, kepha besamlungisela wehlelwa isiyezi. Yabona uNkulunkulu usebenza ngenye indlela. Ulambisa uPetro esemkhosini ngoba khona into afuna ukuyenza uNkulunkulu. Sijwayele ukuthi sicabanga ukuthi mawusemkhosini ulandiswa isitha ngoba siyakulinga. uPetro walandiswa uNkulunkulu, wasethi abamlungisela ukudla. Bese wehlelwa isiyezi. Kuverse 11 wabona izulu livulekile, nesitsha esithile sehla sinjengendwangu enkulu, sehliselwe emhlabeni ngamachopho amane. Sehla isitsha sinjengendwangu enkulu, sehlele emhlabeni ngamachopho amane. Yayibona lonto, uNkulunkulu ulambisa uPetro ngoba khona into afuna ukumfaka kuyona. Kuverse 12 kusona lesi sitsha kwakukhona zonke izilwane ezinezinyawo ezine, zonke, noma zivulile lapha enselweni phansi noma zinjani, zonke izilwane ezinezinyawo ezine zazikhona kulesi sitsha. Nezinwabuzelayo nazo zazikhona zomhlaba kulesi sitsha. Nezinyoni zezulu nazo futhi zazikhona. Kwase kuvele izwi lathi kuye, vuka Petro, hlaba udle. Usiyabona ke manje, uqala ngokulandiswa
ngoba kukhona ukudla azovivinywa ngakho. Vuka Petro, hlaba udle. Kepha uPetro wathi, cha Nkosi, ngokuba angizange ngikudle okuyichilo nokungcolileyo. Ngisho evuka ebuthongweni uPetro wawubamba umthetho ofundisiwe, umthetho kaMose ukuthi lokhu kuyadliwa lokhu akudliwa. Ukhohliwe ukuthi uhamba nomuntu oseqede umthetho oyinkosi uJesu. Verse 14, kepha uPetro wathi, cha Nkosi, ngokuba angizange ngikudle okuyichilo nokungcolileyo. Verse 15, izwi laphinda lasho kuye ngokwesibili lathi, lokhu akuhlambulile uNkulunkulu, ungasho wena ukuthi kubi. Lokhu akuhlambulile uNkulunkulu, ungasho wena ukuthi. Ngathi simukela ngokubonga, sikuhlambulula ngezwi bese siyadla. Wena ke lokhu akuhlambulile uNkulunkulu awukudli. Mina inyama yenkomo ngidle yangigolisa. Ehlambululile uNkulunkulu igolisa kanjani? Hayi mina inyama yenkomo ngidle. Ehlambululile uNkulunkulu igolisa kanjani? Awuhlola ukukholwa kwakho uzibuke. Ngifuna ungena kakhulu kuleyo nto. Verse 15 simphindi, izwi laphinda lasho kuye ngokwesibili lathi, lokhu akuhlambulile uNkulunkulu, ungasho wena ukuthi kubi. Verse 16, lokho kwaphindwa kathathu, isitsha senyuselwa masinyane ezulwini. Lo mbono walethwa ngesizathu kuPetro, ngoba uPetro kwakusadwela inkungu yokuthi ivangeli elamaJuda noma ivangeli labantwana bakwa-Israyeli akulona labantu bezizwe. Manje uNkulunkulu kuzoveza ngesithombe sokudla ukuthi lokhu akuhlambululile yena, angasho uPetro ukuthi ngcolile, ngoba kwakunabantu ababethunyiwe. Ukhoneliwe umuntu wezizwe, kufanele uPetro ayekhona, wayizonqaba lo mbono ungakafiki, athi angiyi mina kwabezizwe. So uNkulunkulu ke wamprepare, kodwa umprepare umqala ngendlala yani yesisu, ngoba uzokwehlisa ukudla, akhuluma ilanguage ayizwayo, ngoba umuntu izwa kahle ilanguage yokudla, ngoba ilapho umuntu awakhona. Adam noEva badla, nisho Esau lalihlelwa ifa lobuzibulo ngeplate lokudla. Umuntu nje izwa kahle indaba yokudla. Awukhona abantu mabepheka bathi angiyalishaya mina ibhodo, ngeke mina ukunqaba okwamukule sengikubekela. Bese bekhona abalinga abantu, athi umuntu mayisemkhosini kuphekwe ukudla okuzonuka kamnandi khona ezophuma emkhosini. Yabona nje ukudla enye into ukudla. So ke uNkulunkulu ke wakhuluma ngokudla ke. Verse 17, uPetro esasambathekile ngokuthi ngakube uyini lo mbono awubonileyo, bheka amadoda ayithunywe nguKhoneliyo esebuzile indlu kaSimoni ema ngasesangweni. Verse 18, amemeze ebuza ukuthi uSimoni uthiwa uPetro ungenisile yini lapho na? Verse 19, uPetro esazindla ngombono, umoya ongcwele wathi kuye, bheka amadoda amabili ayakufuna. Sukuma wehle uhambe nabo, ungangabazi ngalutho, ngokuba yimina engibathumileyo. Imfihlakalo ejulile le. Ungabona iphupho wena, ulithatha ulihumushe ngendlela evumelana nawe, kanti lishinto eqhele ngendlela emangalisayo. Ubuke lo mbono kaPetro. Kuletha ukudla okudliwayo kungena eswini, kanti uNkulunkulu ukhuluma ngabantu abalahlwa amaJuda abazi ukuthi abakubona bakaNkulunkulu, laba bayithini. Ngoba sasingenayo uNkulunkulu, kodwa ngoJesu Kristu oyinkosi yethu sinoNkulunkulu. Sisizwe singcwele, singubupristi bukaNkulunkulu, singabakhethiweyo ngenxa yenkosi yethu uJesu, singabakhethiweyo ngenxa kaJuda owakhaphela uJesu wenza okubi ukuze thina sithengwe ngegazi likaJesu. Ngakho ke bangcwele, ukusebenza kaNkulunkulu kuhlukile ngendlela emangalisayo. Musulalela ke ifundiso zabantu, musulalela ifundiso zamanga, kholwa njengokusho kwezwi, ngoba asihambi ngokubona kodwa sihamba ngokukholwa. Ngoba masihamba ngokubona khona izinto esizoyibuka zisethuse, khona la singeke singene khona kanti kufanele singene.
Ngiyabathanda laba bafana njalo uNkulunkulu mangimi uyangikhumbuza bona abangani bakaDaniel. Yazi ukuthi babengeke bangene emlilweni kalula bewubona umlilo. Kodwa babuka umlilo ngamehlo kamoya, babuka umlilo ngokukholo ngoba bathi thina ngeke sife mawusifaka lana ebukhazeni. Noma ngabe siyafaka kodwa ngeke siguqe. Yabona ukuthi badlule ekufeni bayiguqele. Ngeke siguqele omunye uNkulunkulu. Njengoba wena ungafuni nje ukuguqela lo nkulunkulu esimkhonzayo. Inkosi yethu Jesu Kristu mayikhuluma naye iguqa, wena yini ungaguqi? Yini ube nenkinga yokuguqa? Ngithanda ukuletha ubufakazi obuncane. Khona omunye umzalwane obengitshela ukuthi akaguqe ekhaya lethu. Hayi amguqi mina ngiyagula kunje ngasemtshente. Yazi kunabantu abebefana nawe abanele baguqa basinda. Ngokusasa ngisendela iveni wathi ayizibaba ukuthi bande ngiguqile. Sengi-right ngiyaphila. Akawubalekele ukuhamba ngokubona. Uhambe ngokukholo ngoba sihamba ngokukholo. Uma sihamba ngokukholo akasithathi izinto esizitshelwa ngabantu. Sithatha izinto esizitshelwa yizwi likaNkulunkulu. Ngoba izwi likaNkulunkulu liphilile. Izwi likaNkulunkulu linamandla. Izwi likaNkulunkulu lihlaba lahlukanise ithambo nomkantsha. Lihlukanisa umoya nomphefumulo. Izwi likaNkulunkulu lahlulela imicabango nezizindlo okungekho esingayokwahlulela ngakho ngoba kukho kusithekile kuNkulunkulu. Izwi likaNkulunkulu ligijima ngaphezulu kombani, lidabula amanzi, lidabula umlilo. Izwi likaNkulunkulu liyikho konke, liphunzisa izimbabala, lihluba amahlathi aseLebanon. Liyamangalisa izwi likaNkulunkulu. Ngakho izwi likaNkulunkulu lingukuphila. Athi uPetros, Nkosi, singayaphi masuka kuwe ngoba mazokuphila kuwena. Bayasuka ekhaya lezwi bahambe, bashiya ukuphila. Kodwa siyambonga uNkulunkulu ngoba bakhethiweyo bayabuya. Siyambonga uNkulunkulu ngoba abanye banqanda ngeinhlupheko. Ubanqanda ngokubashaya ngoba baphume phansi kwe-umbrella uNkulunkulu asinikeze yona. Sinikwe isambulela la esisivikelayo esiwuRoma 10:9. Washo njalo uNkulunkulu komunye umzalwane ngombono eseqedile ukuthandaza wathi wasembonisa umbono ukuthi awuqonde lo mkhuleko uyini. Kwavuka imushroom yamboza ikhaya by-umbrella wasithiwa lo mkhuleko wakho ke wenze nje ekhaya uyakuvikela uyalibiyela ikhaya. Sikuzwile namanje kade kuneyiphepho. Phephukile imizi yabantu yasala abantu abasebekhaya lezwi ayizange iphephuke. Why? Ngoba bavikelekile. Mntaka baba bengizokucela ngikunxuse ukuthi ungaphumi ekhaya lezwi. Ngiyacela nje ukuthi ungaphumi uma ngabe ukhona ungezwa kahle kwenzakalana ubekezele kancane kodwa ulalela inkonzo ulalela ubufakazi. Bese usilethela abantu, siyabadinga abantu, siyabadinga abantu abazozwa izwi likaNkulunkulu uthola umqhele wakhe ekhaya ezulwini. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Sinezinto zethu ke eziwu5 esivuse kulelizwi esiyoqhubeka ngazo ukuvuma kwenkosi ezinkonzweni ezilandelayo engingazi ukuthi kuzolandela nini. Ke ngiwaphindela amaphuzu awu5 esothola kuleli verse ifundiso zamanga. Number 1, ukuzenzela imithetho eyenza izinto ezinqatshelwe yizwi zibonakale zingafanele. Bese kuthi lezi izwi ezinqabayo bese zibonakala zifanele. Number 2, ukuzenzela indlela ethile yokukhonza engekho ezwini njengokukhonza ingelosi nabangasekho nokukhonza amadimoni. Number 3, ukukholwa okusekelwe imibono yengqondo yenyama. Number 4, ukukholwa okusekelwe ukuhlakanipha nangenkohliso eyize njengokwemvelo yabantu. Number 5, ukukholwa nezifundiso ezingasekeliwe ngoJesu Kristu inkosi yethu ezingukucathula kwezwe. Ngokuvuma kwenkosi ke soyiqhubha lenkonzo angazi nini kodwa sisakhuluma ngokodwa. Lezi ifundiso zamanga zize ngomusa kaNkulunkulu kuphela ukuze uzigweme ibangcwele phambi kaNkulunkulu. Lungisa indaba yakho noNkulunkulu, uthandaze, umcela kuphi umoya wokuhlukanisa omoya. Ngoba mayiphila umoya wokuhlukanisa omoya zothi mayiqhamuka ifundiso zokucathula zezwe ubusumoya uyakhuluma kuwena
uthi lo akuyena wasekhaya, lento ayikhulumayo ungayenzi ingeyobhubha. Siyambonga-ke kakhulu uNkulunkulu ngale nkonzo yethu. Ngiyacela ukuguqa ngikhuleke sesifike emaphethelweni enkonzo yethu. Baba, egameni likaJesu ophilayo, uNkulunkulu wethu onomusa, siyazithoba phansi kwesandla sakho. Siyabonga konke osenzele khona. Udumo lonke lungolwakho lukufanele. Siza ilona loyo olalele lenkonzo. Nkosi, imsize, imlekelele, azibone lapho eshoda khona, angahambi njengokwezifundiso zabantu nezifundiso zamanga. Siyabonga-ke Nkosi, busise lenkonzo. Bonke-ke uNkulunkulu wethu abayilalele ubabusise kakhulu, bapha amandla okulenza izwi lakho. Qalekisa yonke imimoya, amadimoni, amadevil, eshiphaza, ama-satanist amelene nokulalela kwezwi lakho. Qalekisa ukugula, izifo, olalele lenkonzo manje ngikhulekela ukuthi umphilise, wenzele igama lakho udumo, ngoba ngemvimbo yakho siphilisiwe. Isaiah 53 verse 5. uMahubo 103, wena oyelapha izono zethu, olapha izifo zethu zonke, futhi wena othethelela zonke izono zethu, ususiqhelisa ngomusa nangobubele. Suthisa-ke Nkosi kube yilona loyo ngokulangazela kwakhe sisekulo mhlaba. Dumo lonke silinikeza wena, uJesu Kristu inkosi. Amen. Masamukela isibusiso. Umusa wenkosi yethu uJesu Kristu nothando likaNkulunkulu Baba nobudlelwane bukaMoya oNgcwele makube nalona loyo phakathi kwethu Nkosi uJesu, izibuye kulanda ibandla layo. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga kakhulu-ke uNkulunkulu, siyamdumisa. Baba uNsibande, ukufisela usuku oluhle, sengiyavalelisa. uJesu Kristu inkosi.